Ngithengele amasi ingane zami ngiwathenge ngizobika inkinga yami ngisenkingeni. Ngithengele amasi o5 litre o4 litre ini ngibuye ngibekela endlini kusamasi engekho ephelile. Ngithathe ngijikijele lapha ngiphindele kulo baba amasi aphela kodwa ayikho into ehamba kahle. Wathi mina fakile ayazikhipha ayikwazi akukho la ngizokushintshela khona mina. Wena hlala lapha into zakho zizolunga. Kuze kube manje izinto zami ayilungi. Ngigcine sengiwa ngemoto-ke ngobona nginjena nje. Uyabona njani? Ngawa ngemoto mangiwa ngemoto abantu bathi bafika bafica nenyoka ilimele la eduze kwami. Angiyazi leyo nyoka mina enkulu engaka inyoka. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Indaba ekashana kamenze yaphuza umlazana ngameva nendaba enhlonhle nophapha ekhanda siyabingelela-ke ey'fundazweni zethu zonke eNingizimu Afrika siyabingelela ingane zakho sithemba abantu baphilile lena-ke i-Black Life TV igama lohlelo zimpande zama-Afrika igama lami Case Chaka ngokaloqi. Siyahamba-ke sonke sifuna ukuzwa ukuthi abantu bathini kulo nyaka 2026. Yazi ukuthi last year nakuloya nyaka naleya besilosixoxe into eyodwa nakulo nyaka-ke sinyusa amagiya sizoza ukuthi abantu yini le ebadla kangaka ngento eyithinta isithwalo. Sibingelele sawubona ma. Yebo sawubona ngane yami. Ninjani? Siyaphila mntanami. Ubani la? Igama lami nguDumazile wakaMathenjwa. Ngizalwa le kaHlabisa. Ngana kwethu. Ake sizwe ukuthi udaba lakho oluqalephi mhlawumbe siqale kaHlabisa ukukhula kwakho sizwe ukuthi ufudukele la ufudukele khona. Kuhamba kanjani kwaze wafika enkingeni? Ngoba ngudumazile nje ngikhule ngihamba nabantu abahamba beshaya ingoma. Amagidangoma. Nami ngakhula-ke ngilandela bona kushaya ingoma kubuye kumiwe eceleni kuculwe kasho ukuthi ngangiseyingane impela ngalezo y'khathi ngingaculi mina ngijabulela ukushaya ingoma. Kwaya nami ngaze ngahlosa nganamabele ngabona ukuthi hayi ngidala manje ngajoyina laba abaculayo ngacula. Hayi kwaya kanjalo imani iqhubeka siba noko-practice mangama-weekend sihambe ngolwesihlanu ntambama sithi siyo cross night solala komunye umuzi walana usisi wakhona wayesifundisa khona naye uMaskandi. Sihambe siyofunda-ke lapho-ke kanjalo kwaya ngokuya kwagcina ukuthi esikoleni ngingasaphumelelanga nakuMaskandi manje sengilandela lo Maskandi. Ngathi futhi ukuphumelela kancane ngidayisa amalokhuzane lokho ama-CD yami wathenga abantu futhi bayathenga abantu kanjalo ngaze ngatshelwa womunye wathi akuye eGoli ngathi ziyabuya. Nami vele ngiyabona umculi make wasuka la kaHlabisa waya le ubuya se-right kakhulu sebeke nengalo emotini. Hayi nami ngakhalela lowo mpilo seshaya iphiko kanjeni ngabona ukuthi hayi nami shuthi ngizoba nayo imoto. Hayi ngaphikelela ngashona eGoli batabami mangifika eGoli hayi ngazama eGoli ngathi ngiyazama. Hayi ngabona ukuthi akusafani njengasemakhaya kodwa manje angifuni ukuya emakhaya. Bengithatha abantu bengise kwabanye abantu abathandazayo ngihambe beyongihlolela bengitshela ukuthi nje hayi ipati kanjani ufuna uyogeza eMpopomeni ngiyise eMpopomeni ngiyogeza eMpopomeni mangapholisisi ngize ngaphindela kathathu. Enye kangiyase eGoli enye kangiyase eMpumalanga enye kayasemarisburg ngigcina eMpopomeni yaseMarisburg. So roundile la ngigcine khona ngagcina ngabona ukuthi hayi ngikhathele manje. Wathi omunye awuhambe uyonikela esontweni eNazaretha. Nangempela ithempeli lalile koMpumalanga engandiyalelwa ulo ngangixoxa naye nami inkinga zami wangithatha ngolala kuyena savuka ngonikela lapha athi mawunikele lapha nomshumo hayi lutho kwafana kwaya uthe suka lapha weza kimi lo sisi lo uyabona lo sisi ngiyamzonda lo sisi hawu ngiyamzonda into wangenza yona. Wenzani ngani? Ngoba umuntu uma umxoxela inkinga zakho uyitshela ukuthi lo muntu lo uyakuthanda. Kanti akakuthanda umuntu. Ukufuna uphansi. Engixoxela ethi khona ubaba ongakusiza. Lo baba waseSwazini. Kodwa ukhona uhlala eGoli. Uhlala eGoli kuphi na? Wathi uhlala eGoli la nje eSoweto. Ungangiphelezela la ngasemamall ngasekuphi mall amaMponya mall uhlala ngalapho lo baba uhlala lapho hayi ngithi ngizofika ke sixoxe indaba yalo baba ngifike kuyena
ethi hayi mngani wami angikuphelezele kuyena ngoba ngiyabona ukuthi into zakho zishona phansi. Akukho okuphakama ushona phansi. Angikuphelezele kuyena ngiye lo baba efike ngihlolele. Mayihlolela lo baba engitshela ukuthi ayisekho into ezolunga maye ngilapha elungisa ukuthi enginike imithi yenhlanhla kuphela mina funa enginikeze into ezongisiza njengesithwala. Ngimbuze lesithwala sinabungozi nethi cha sinabungozi lesithwalo lesi. Kodwa nje sizokusiza. Ayi ngisithathe lesithwalo lesi sakhe enginikeze lezi zinto lezi ethi kodwa ngihlale nginamasi endlini ngibuza amasi awani baba. Kwathi nje umuthi wami usebenza ngamasi. Hayibo. Ngiwathe ngeke lamasi ehlale khona ke lapha endlini ke ngiqale phansi into yami ngiperforme ngenze yonke into. Petu esweni. Serious. Lutho. Ngithenge lamasi ingane zami ngiwathenge ngizobika inkinga yami ngisenkingeni. Ngithenge lamasi amasi o5 liter o4 liter ini ngibuye ngibekela endlini kusamasi engeke phelile. Ngithathe ngijikijele lapha ngiphindele kuloba amasi aphela kodwa ayikho into ehamba kahle. Kwathi mina fakile ayazikhipha ayikwazi akukho la ngizokushintshela khona mina. Wena hlala lapha into zakho zizolunga. Kuze kube manje izinto zami ayilungi. Ngigcine sengiwa ngemoto ke ngobona nginjena nje. Uyabona njani? Ngiyabona yes. Ngawa ngemoto mangiwa ngemoto abantu bafika bafica nenyoka ilimele la eduze kwami. Angiyazi lo nyoka mina enkulu engaka inyoka. Ngakho ke nje angiphilanga abantu abami leyo nto engiyilethe lana ukuthi mhlambe nina nizongisiza. Manje lapha eGoli wawuye ngomaskandi uyofuna amagigi angcono. Ngangifuna Akazavele lutho nje. Lutho aza kuvele ngisitoho kuthiwa nje ijalidi ke mhlambe kuthiwa ijalidi mntana kuvele nejalidi lutho. Oh yo. Mase ngibuya ngithi ngize ekhaya ngemoto sengiyalimala nje ubona ngilimele. Naye nenyoka lana ezintweni zami angiyazi. Ukuthi inyoka isukaphi angiyazi. Manje wona kubantu usubhendeke njengomuntu omthelela kule ngozi. Ufike nesithwala eTexini. Kasho njalo phela kathiwa le nyoka ifunani la nezimpahleni zami ngathi angiyazi inyoka abantu abami. Angazani nenyoka mina. Mayi babo. Sayiswe ibhedlela ke mase iswe ibhedlela naseyibhedlela nami sengiyisaba ngicabanga indaba yale nyoka. Ngalashwa lo nsuku ezimbili ngaphindela ekhaya. Nanka amasi afuneka ngilali khona into enginwaye endlebeni ifuna amasi. Ifuna amasi. Angisazi manje ngizothini ngoba ngize ususekhaya ke manje. Sengisekhaya. Ifuna namasi. Ifuna amasi le. Ayisebenzi lento ifuna ukudla. Ifuna ukudla ngizoyithatha phi imali yamasi. Ngithi ake ngiphume lobala bakithi. Hayi babo. Ngizokhuluma lento ngoba angisazi. Angikwazi ngisho ukutshela ngisho izingane zami ngiyitshela inkinga enjena. Angikwazi ngiyesaba. Ngizoba umthakathi phela. Uyamzonda yena lo mngani wakho usho njalo. Hayi ngiyamzonda. Awungitshela uke ngakhuluma ke naye umtshela ukuthi yini asegaxile. Ngiyamtshela wathi kade ngangifunani. Hawu. Ngamtshela ngathi mngani wami nginenkinga kanje wathi kade wawufunani thina siphila ngakho wawufunani kade. Mana wo lento njengoba eyalele wona Thambo ithatha wakwayisebenzisa yena. Yamsebenzela. Yena okayisebenzisana umngani wami. Le yayikuyalele yona. Uthi yena uhamba khona yena wathi uhamba khona yabona. Ukhona ushintsho wona olubonayo. Wathi yena unoshintsho yena. Yena uright phela yena mina engekho right. Wona uyalibona ushintsho kuye. Yena uright ngoba ngitshela ngithi ngokusho kwakhe. Yena uright. Hayi ngokusho kwakho. Cha mangimbuka yena uright. Umuntu obayiyobulawa la imina. Mina ngikho right. Yonke into yami ayilunga. Angikho right mina. Ngoba ngithi umngani ngiyamnyanya ngiyamzonda. Angumthanda umngani. Umngani nje ngimfuna impilo yami yonke umngani angisoze futhi ngaze ngamthanda nangelilodwa ilanga obuhlungu angenze khona ungenze ubuhlungu abantu abami ngithi amphumele obala nginezigubhu zamasi okufuna ngiyithenge mina imihla namalanga engazazi ezani engazi ukuthi awani lamasi engiwathengayo mangiphindela kule ndoda yakhe lene izinyanga ekuthiwe yaseSwazini ithi ayikwazi ukukhipha ikwazi ukufaka ufakana into engasebenzi. Ngibuza ukuthi yini indawo oyifakile wathi ngangikusiza mina ngikwazi ukuyikhipha leyo nto mina ngiyifaka ukuthi yokusiza ukuthi angikhiphe ngiyise. Ngisizakalanga mina ngizange ngibone ukungona kunokube ngisizakale ngehle kakhulu ngiphansi daxa. Ngiyalimala ngizinto zonke. Eish. Ngizinto zonke. So njengamanje uthi akuvuki ngisho amatoho ke la okufanele. Likho itongo elivuka mntanami. Anginatoho nje mina. Yo, nganza kwethu. Niyaluza udaba lo thanda ukubabucayi uma yakhala la iciko leli la suka lakhula lathanda umaskandi
la uhambela lazo la ufike egoli kanti bazoligila egoli umngane alifake ey'ntweni zokuthwala. Xakekile manje uthenga amasi even today hlala ephethe amasi abantu baze bambabaza uyawathanda bo amasi kanti cha unento ayifedayo. Kwayile nto-ke engamsiza engalutho ngenza kwethu. Angazi nenze njani when it's come to indaba yokudecide ukuthi either uthandazela umfundisi noma uye enyangeni noma uye esangomeni uyaqala uthole ufune ubheke ukuthi lowo muntu ke wasiza ba kulabantu abasiza bakhona nabaphumelela. Uma bephumelela abaphumelela kanjani uqondile nikhona into uyibheke nje enye into mhlawumbe siyakubona abafundisi ngoba bacontrola umoya ongcwele. Lokhu kwesinto okuthiwa caba faka into ukuthi qala uyibheke ireference yaleyo nto ukuze uzoba nesiqiniseko ukuthi ngempela lo muntu ikhona into ayaziyo iyasebenza futhi isebenzela oba ngoba izinto ezinjengalezi zizoyifikela ingenxa ukuthi asibuzi lutho vele singene nesilethe imizimba yethu bayigcabe bayikhipha igazi bayifaka insizi ukuleyo insizi ixutshwe nani asazi anza kwethu bye bye sokhuluma ngokuzayo.